Cha bafana, si-Sundowns asikadlali Champions League. Sase-early nje. Sase-early. Yabo manje silungisa amaphutha enziwe Orlando Pirates. Salungisa amaphutha enziwe Orlando Pirates ngoba kwenzeka ukuthi bafana bafandliwa yi-2. Bafana bafandliwa kayi-1. Orlando Pirates bayidlile. Manje thina siyibafana bafana Pro Max silungisa lamaphutha enziwe Orlando Pirates. Odlo 3-0. 3-0. Itheme enkulu engakidlo 3-0. Kwamanje cha bafana asikadlali. Asikadla nje ibhola lethu sisalungisa manje silungisa indlela ukuthi singalethe uhlazo ku Bruce. Wena bothi bathanda izidlala ibhola lihle njani? Yabona manje. Aniboni lutho nina. Nijwayele uhamba sibelebele. Ogijima sibelebele nijwayele bona ogijima police. Ngenze nibone ukuthi ibhola lihle edlalwa njani. Kodwa kusenani. Bajuju sisalungisa amaphutha wenu. Ngeke wonke ama-team adliwe. Ngeke. Sisalungisa amaphutha siyabuya. Kodwa wona anisibukisanga kakhulu ngoba abakani broadcast. Ungcono ngoba abakani broadcast. Anibonanga yizwe. Kusukela manje siqala iOrlando Pirates ku Champions League bangasayikhiphi vele ku TV. Sizoyilalela ku radio. Abayenzeli Orlando Pirates i-radio channel or uthiwa i-radio what? Lapha sizoyilalela ku radio. Asafuni nje iChampions League babangakhiphi TV ngoba bazosibukisa ngezwe. 3-0 radio.